Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma uDokotela Ncekeza. Unjani siswami? Ngiyaphila butama njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukela usho igama nesibongo uthi uphuma kule ndawo. Igama lami ngoNompumelelo Sibongwa kaMkhize, ngiphuma endaweni yasePort Shepstone Oshabeni. Okay, Nompumelelo ulethwe yini namhlanje kule show? Butwami ngibhejwa imfene. Engayilanda le Zimbabwe. Le mfene uma ngibhebha amalebe ayakhula abe made nje ngendlela nje engaqondakali. And esengikunotisile ukuthi umuntu nje obhejwa ile mfene ubonakala ngokuthi amalebe akhe abe made kakhulu. Because sengibone nakubantwana bami bamantombazane nabo sebenamalebe amade ngalendlela eyisimanga. Hawu, shutha amade ekudlula umuntu onormal. Amade nje kakhulu butwami ngendlela engajwayelekanga. Nansi nje lento butwami. Ikanje nje njengoba ngikhuluma nawe. Iyona ke le. Iwona lawo? Yebo, yiwo kanye lawo. Alright, cela usiqale nje uqale istory sakho nje understand ukuthi yini ekwenziwayo landa imfene eZimbabwe. Okay. Shuthi istory sami sikanje. Ngizalwa nje emndenini ongekho mpofu futhi ongekho rich khona le endaweni yasoShabeni ePort Shepstone. Besihlala nabazali bami, umama nobaba, nabantwana abasekhaya, mina omdala ke kubona. Osisibama ababili kanye nobhuti wami oyedwa. Kahle so4 kwifamily. So ke besikhula nje sisonke nabazali ekhaya go right nje. Noma bona kade bengathathi intweni kodwa besikwazi ukuthi nje bahlanganise silale sidlile siye futhi esikoleni kube right nje. So ke sakhula nje kahle kuthoma bese ngika grade 10 esikoleni. So waqalisa ubaba wami ongizalayo wathi ukuba naloko kuhlabeka kancane empilweni. Bese nanokukhula washawa nje i-stroke. So wafuhla ngothi wabuya ke wahlala ekhaya wayeka even umsebenzi kade usebenza. So ke anakekelwe ke uma wami ke from lapho enenkinga kuhamba nje kuthathe isikhathi esingango 8 months. Wasubaba wasweleka wadlula emhlabeni. So ke ilasale khona ke noma wami kanye ke nabantwana bakithi imina nje lomdala. So ke siqhubekeke isikhathi hayi ngifunde nje kube right azama uma bambeyeka sikhule kube right nabantwana basekhaya. Ngize ke ngiyofunda ugrade 12. So uma ngabe sengika grade 12 athi noma manje nayo ukuhamba aphelelwa amandla impilo yabo ithanda ukuthi ishintshe ibe buthakathakanyana. Sengeka grade 12 ke mina laba bangilandelayo omunye uka grade 10 omunye nawo seko grade 9. Yes, because besilandelana nje kanjalo. So uma ngabe umayiqala ukuhlabeka iqale manje into isho ukuthi imina manje umdalo sekumele anakekele uma wami because mina oseqonde kahle ukuthi kwenzakalana empilweni. Aqala uma ubenana inkinga nje yephika yabo bephathwa iphika. So enenkinga yokuphefumula waqala manje uma wahamba isibedlela and nakhona lapho umuntu obekade afford kakhulu imina because osekhulakhulile. So ke luckily angiphazamisekanga efundweni because bese ngika grade 12 ngifundile ngafunda but uthe unyaka nje usuyophela ekwamenela noma. So yaqala impilo ke dokotela yashintsha ngaleyo ndlela impilo. So uma eseshonile uma sekuyimina ke manje ngisele nalabantwana basekhaya labantwana bathathu imina omdala kubona. So uphele kunyaka grade 12 ngenhlanhla ngiphasi. Kusho kwana ukuthi isimo ke manje ekhaya sesithanda ukushintsha. Sibi manje isimo sibi sekunenkinga. So ke kuze ke manje kwaqhamuka lo muntu wesilisa ke manje because phela nami bese ngikhulakhulile futhi manje sengiyeza ukuthi ngiyasindwa because nalabantwana manje sebenokubheka mina ukuthi ngenze njani njengosisi wabo omdala. Yeah. So kuze kuba khona lo muntu wesilisa ke shuthi naloko ukuthi uyangithanda yabo waqala nje wakhuluma nami. Uyasebenza ke yena so ngicine ngimvumela because ezintweni ebekazisho ubethi uzokwazi ukuthi angisize asisize nabantwana basekhaya. Sikwazi ukuthi sikhule baye esikoleni kahle nami ngiqhubeke ngifundele umsebenzi yabo into efana nalezo. So ke cha bandla shame ubhuti hayi ngempela hayi uyimelile indaba yakhe yebo ngamvumela okay sithandane kube kuhleke
nakho-ke sekuze kufika isikhathi sokuthi hayi usefuna ukovela ekhaya. Nakho-ke lokho kube nako ukungijabulisa ukuthi mhlampe sizoke sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo engcono nabantwana basekhaya. Avele ekhaya azenze nje zonke into ezenziwayo komalume, okay. Siqedeke kuze kufike ukuthi-ke siyashada-ke ngonyaka olandelayo. Yebo, so-ke uma ngabe sishada-ke naye ubhuti lo uyasebenza, ubhuti besebenza nje kahle enkampanini enkulu, besebenza Transnet. Alright. Yeah, so imali cha ngingasho kona ngithi beyikhona shame ngoba ubengisupport nje nabantwana basekhaya, even nje ekhaya ayikade belingalali iziko shame. So ke sishadeke nalobhuti kuba ukuthi ke sibe nomuzi wethu ke manje. So ke uma sesishadile bese ke uNkulunkulu asibusise nje sibe nabantwana kahle kahle, abantwana abathathu. Yebo, kuba amantombazane awu2 abeselanya umfana kokugcina ke. So ke sihlaleke kulomuzi, angifuna ukukhuluma iphutha shame besiyiphila yona soft life bandla nabantu abami. Sakhona nje bababo kube right, beku right nje support ngayo yonke indlela nje nabantwana siphila kahle nje. Ngibona ukuthi cha nokho hayi impilo ihamba kahle. Sihlalile nje sahlala kuthe umntwana lo wami oqala obesena 18. Okay. Yebo lo uqala. Intombazane. Yebo intombazane. Lo munye umlamayo bese na 16 bese ke kuzoba ilona 14 ke ukugcina umfana. Alright. So waqala ubaba wabo manje waba nezinkinga naye, waqala waba nalokho nje kuphatheka kahle kahle ke inkinga yakhe ubaba wakhe wayithuma ixoxa athi wazalwa nawo benenkinga isifuba. Yes. Yeah, ubenesifuba ubaba wabo, so nesifuba enjalo kuukuthi ke ubekadele kuyomuntu ophila nje ngama treatment kube ngathi singcono kuphinde futhi kuqale phansi yabo. Kuhamba isikhashanyana ke sena 18 lo omdala kwacaca ukuthi ukugula sekumbeka phansi manje. Sekumele akusasebenzeki manje yabo. Akazange azahlale kakhulu bhuti wami because mengicabanga kahle ngikhumbula ukuthi ngathi kube u6 months kahle kahle ephathekile. So naye wangishiya kanjalo. So ke manje ngishiyeke manje nalabantwana bami abawu3 ke manje. So uma eshona kubhuti okay angcwatshwe, okay ngithi ukuzila ke leso sikhashana kuba unyaka ke. Yes, ngizile ke lo nyaka lowo. Uthi usoyaphela nje unyaka ngizilile bese kuba khona imali zakhe ke eziphuma because ubesebenza phela ubesebenza kahle. So nje kube nezimali zakhe ke manje kumele zidedeleke ezibhalwe ngamvele ezonkosikazi. Alright. Yebo, so ziphumeke le imali lezi. Uma iphuma le imali bezikhona impela bhuti wami ngoba zathi nje uma ngiyibona nje zona ngasangana because uma ngikhumbula kahle beku 2.5 million imali yakhe nje ephumile. Owayiclaim. Yebo, yes. So cace ukuthi impilo ke manje nakhona la kuzomela phela ithi kushintsha ngoba uyazi bhuti wami kuba khona into ukuthi uyabona mangabe nihleli waba nenkinga uma usumfelokazi khona abantu abanako ukubhekisisa ukuthi sizoke sibone ukuthi uzokwenza njani, akasenawo umkhwenyana mhlawumbe impilo ngeke izisafana yabo into ezifana nalezo. So abanye futhi bakudlela umona khona lapho ngenxa impilo kade uyiphila because impilo ebengiyiphila nje ibiyaziwe, ngiphila impilo nje etop bese right nje nabantu abami. So ke ngadecide ukuthi no man yabona le mali njengoba isikhona manje ake ngithi ukwenza into entsha ezokwenza babone ukuthi kahle kahle angwile ngiright kahle kahle empilweni, lo muntu lo ubeka ngikhumbula noma engasekho ngizokwazi ukuqhubeka nempilo eright nabantu abami. So from lapho ngahamba ngayothenga umuzi. So umuzi engawuthenga ngathenga umuzi nje osezingeni, benginakho futhi ukuthi ngifuna ukuthi ngiprove point ukuthi noma ehambile kodwa impilo yona isazophileka isaba right. So ngiyuthengeke lo muzi, uyasho ke na umuzi uyabiza nje, ngashintsha nje yo style nje ngifake ezinye impahla. Nabantu abami ngabasusa ezikoleni ade befunda kuzona, so nje ngagcina ngibafaka ezikoleni zabelungu, saphila soft life nje, impilo yabamnandi nje. Ngahamba futhi ngawulanda nemoto entsha because ngikhumbula kahle imoto engayithenga nje ngayithenga cash ngo 200k. From lezimali lezi yabona nje impilo ihamba kahle nje, kwaba kahle nje, kwaba mnandi konke nabantu abami siphila leyo mpilo nje. Kukhona ke nalo monyana kubantu engisondelene nabo ukuthi nje impilo engiyiphilayo uyabona phela masuphila kahle kakhulu, abanye baba nalo ukuthi kuyophela sofana, uyayibona leyo nto leyo. Hayi siphilile ke nje kahle ke nabantu abami, sengiyi single parent kanjalo kodwa nje bengiba afforda nje yonke into ade beyidinga bebeyithola.
So hayi ke bakhuleke nabantu abami befunda kukahle kunjalo nje sispenda ngempela because bengingathanda ukuthi kube khona into abazothi bayixakekele bangayithola ngoba bengasekho. Yeah. So hamba ke impilo nje lokhu imnandi injalo. Bese kuba khona phela ukuthi ngiyayibona konke impilo imnandi kodwa phela ngiyabona ngispendile. Ake ngicheke kona ukuthi yona ibalance yami isithini ke manje kwenzakalani ngempela kahle manje ebank. So uma ngifika lapho ngathola ukuthi sengibhalance nje ngo100k. Cabanga kusuka kulezi yamali sekuna 100k manje. Engaqala bhuti wami ngathi uma ngiyibuka lento ngathi no. Kahle manje sekumele ukuthi le mali le ngibe nendlela yokuyizalanisa ithi kuqhubeka kube khona engenayo. Because ngizogcina sengisafara ngizogcina sengishoda manje kwezinye izinto. Abantwana bayakhula bafundela imisebenzi yonke leyo nto ngizogcina ngingasakwazi ukuyenza kahle. So ke uma sengibona ukuthi senginalo 100k ku end up sengizibona manje sengigembula kakhulu sengena ko Betway sengigembula and nakhona bhuti wami ngizama phela ukuthi uyikhulise. Yes ngiyikhulise le mali kungabikho ukuthi manje khona into eseyishintshile because yona imali ngiyayibona cha iyancipha. Ugembula uthatha kuyona lesele. Ngithatha kuyona le esele and nakhona uma ngigembula angizofaka oma 2000. Mhlambe ngizokwenza sure nje ukuthi nje ngifaka nje isigaxa sika 5000 ngigembula ngawo wonke. And uma ngidliwa lo 5000 uhambile wonke. Yabo ngishiyeke ngena lutho. Ngiphinde nje ngilongizama kanjalo ngithola ukuthi hayi no akuyineki kahle. Ngayibona manje bhuti wami ukuthi okay now lo 100k uyancipha phela manje because ngiyagembulela ngithatha kuona yabona nje oma gambling nje ngizinto eziningi nje ngiyana koma casino nakhona phela ngithi ngiyozama inkinga nje bengingawineki bese benginelo budget lokuthi akuwineki iyancipha le yamali abantwana bayakhula bayangidinga kunento ekumele sizenze empilweni akusa affordeki kahle manje. From lapho ke kusekwagcina ke sengena ke manje kutheni no ake ngizame so uyazi ke bhuti wami izinto eziningi manje sizithola nje emafonini. Unokungena nje efonini nje ucheck ungene kuma groupini athize kuye ngokuthi ufuna ini ugcine uyithola kanjalo emafonini ugcine ulandelela kanjalo. So ke nami ke ngigcine ngiba nalento ukuthi yazini ake mhlambe ngizame umuntu ozongisiza ngokuthi ngikwazi ukuthi kulokugembula kwami mhlambe kube ukuthi ngiyawina. Because into ebingiphatha kabi ile ukuthi akuyineke ngiyagembula imali yangiqhamba kanjalo. Okay ke so ke ngize ngakwazi ukuthi ngixhumaneke nalo baba la efonini so sixhumaneke nobaba so ubaba ngitshela ukuthi kahle uzongisiza ngokuthi ngithole imali yokuthi ngithole into yokuthi ngithi uma ngigembulile ngiwine kahle uzongisiza ngomuthi ukuthi ngiwine uma ngigembula because iyona inkinga bese ngibhekene nayo le. Okay kuze kwagcina ke sengifika ke kuyena ubaba kanjalo ngidirector ngafika kuyena so uma ngifika ke ubaba cha uyangitshela ukuthi uzonginikeza umuthi so umuthi azonginikeza wona ngizowusebenzisa like ukuthi mhlambe ngizokhuhle ezandleni uma ngabe sengizocofa ifoni ngigembule kanjalo. Angiyaleke nje angitshela ukuthi ngizokwenza kanjalo okay ngithathe konke kubaba abantu angitshela kona ngiqaleke ngiphinde ngenze kanjalo ngigembule ke kanjalo. Nakhona bhuti wami kona ke ubaba wethu ngithi ukuhlala mhlambe ngigembule mhlambe ngithi ukudlulisa mhlambe 3 days ngiphinde ngigembule kanjalo ngingalandelana isinsuku njengoba kade ngenze ekuqaleni. So ke ngenzile ke kanjalo ngokwemiyalelo yakho baba but then nakhona kucacile ukuthi no man akuyineki. So manje ngiyabona ukuthi ngiyaqhubeka ngiyagembula ngidla yona le mali and naye phela lo baba ngimkhokhelile naye because naye ufunile nje u6000 wakhe ukuthi njengamanje angikhokhele lo muthi wakhe anginika wona because uyazi bhuti wami ayikho into amahala. So ke manje imali yaphela ngala ngiyagembula ngala akuyineki ngimzamile umuntu ngimkhokhele still le mali yehla. Ngilokhu ngine stress ngiyacabanga ukuthi ngizogcina ngenze njani because ayinyuki imali yehla ezingifuna usizi iyaqhubeka imali yehla. Ngibona ukuthi yabona ke manje angiphinde ngicheck ngibona ukuthi ngizokwenza njani yiphe enye indlela engavuka ngayo manje because kuyabheda ngiyabona kuyabheda ke manje. Ngigcine ke manje ngiwela kulezi zinto lezi imali esheshayo.
So ke le mali eshesha ngiyayidinga manje ngiyayifuna and kusengathi ingangena khona manje ngiyibone ingena same time ngendlela sengixayeke ngakhona. Yeah. Okay ke nakhona ke la ngixhumanile ke nalo mama lo ngixhumana naye ngimthola kwi group le enye ya imali esheshayo ibhalwe kanjalo nje igroup ukuthi imali esheshayo so uxhumana naye uma ufuna leyo mali. So uma ngixhumana naye lo mama lo ekwacaca ukuthi naye ukuze ngithole leyo mali leyo kumele kube ukuthi nakhona ngizokhokha kumele ngikhokhe naye ukuze zongenzela leyo nto leyo eyokuthi imali esheshayo. So ke yena uke wathi kumele ngifike nesikhwama like isikhwama nje sami engisiphathayo engifaka kusona imali. So ke uma ngihamba ke ngiya kulo mama kumele ngiphathe isikhwama lesami. Okay, uma ngifika lesikhwama uyachaza kumama ukuthi lesi sikhwama isona azofaka kusona into like leyanto ngizothi ikhubalo ezokwazi ukuthi ibize imali esikhwameni. So ke ngenxa yokuhlupheka ke bhuti wami konke kwamele ngikuthathe because manje into engifuna into ezobuyisela imali back empilweni yami. So ke uma ngifika kulo mama ayifake ke ngempela lento ayifaka esikhwameni abese yangitshela ukuthi okay lento le akayifakayo izokwenza ukuthi kuzoba khona imali like izongena imali nje kuma account imali izo-owner but then kulesi sikhwama lesi kuzobe kunaleyo nto le ayifakile. So lesi sikhwama ngizosithatha ngilale naso ngaphasi komqamelo uma ngilala lesi sikhwama lesi. So uthe uma esho kwathi ke kuzothatha 7 days ngilokhu ngiqamela kulesi khwama and ngikhulume futhi ukuthi ngifuna imali ngidinga imali ezongena esheshayo ngifuna imali ngifuna ukuphindela isimene ebengekade ngikusona. So ngiyakwenza ke konke lokho ngemiyalelo yakho umama kanjalo ngiyalala phezukwaso lesi sikhwama. Usuku lokuqala olwesibili olesithathu aqala amathemba abe khona ukuthi ngiyabona insuku ziyahamba yes kona ukakapheli lo 7 days kodwa ngibe nento ethi ngenzeka nokuba nalo mama mhlambe nawo uzongigila because sengeke ngaba nenkinga phambilini. Okay kusho ukuthi upheleke lo 7 days ngilokhu ngilala phezulu kwalesikhwama. Ngicela ukutshela ukuthi bhuti wami lutho kungabikho mali kungabikho mehluko okunalokho yona le mali yehlika because naye lo mama ngifike ngamkhokhela naye. Yes ngifike ngamkhokhela ndike yena umama uthe uma ngabe ngikhokha 5000 uzophinda so mina ngizokhokha 5000 but then bese sengithola 50000 mina. So ngawubuka lo 5000 umncane uma ngibona ukuthi awu ngo5000 ngizothola 50k yabo. So ayumuphela lo 7 days no man ayenzeki lento ayikho imali engenayo akho mali isheshayo. Siyaqhubeka njalo istress because ngiyayibona impilo ukuthi iyaqhubeka iyehla kancane yabo ngokwezinga ke manje. Ngibona ukuthi konje ngizokwenza njani ke manje sengibhekene nenkinga ngempela ke manje because yonke lento engiyenza ubhuti wami iyakhokha njengoba labantu benokungiroba kanje isuke sihambile imali endayibuyela back. Iyaqhubeka iyaphela le mali. Kwahamba ke ngagcina ke manje ngafonela ke manje khona nje lo baba ke odumile but ngeke ngikwazi ukuthi ngimusho ke ngezathu zokuphepha. Angizokwazi ukuthi ngimusho ke. So ngagcina manje ngixhumana naye because uyaziwa kakhulu ngathola inamba yakhe ngamfonela ke lo baba lo. So uma ngabe ngimfonela ke lo baba cha anginikeza ama direction ukuthi okay kumele ngifike esigodleni ngakheke manje la esebenzela khona because ugobela vele uyasebenza. Okay so ke anginikeza ama direction kahle ngizomthola lapha okay nangesikhathi ngihamba endleleni uhamba kahle nje siyaxhumana uyangitshela ukuthi okay ke manje gibele imoto ezendaweni ethize okay ngenze njalo. Ngempela ngihambe ngize ngifike kuyena lo baba lo. So uma ngifika kuyena ubaba lo ngafika ngabona ukuthi kuyasetshenzwa khona abantu bakhona. So uma ngena ke kuyena lo baba lo ngaphakathi uma ngifika nje okay ngiyamchazela ukuthi kahle ngidinga imali ngendlela ephuthumayo because ngiyamtshela ukuthi kuyonakala manje ebhenki kuyonakala ngempela kahle angisaboni kahle and phela ngiyakhulisa ngumama la impilo isishintshile manje akusekho right njengasekuqaleni. So nje wamane wangitshela nje kahle lo baba emehlweni wathi yabona nje into ekuthiwa nje imali esheshayo ayikho kwayona leyo nto usuke uvele kahle beqola imali esheshayo nje ayikho.
So ke wasewangitshela ukuthi uma kuukuthi isibindi ngizoba naso uqala wangibuza ukuthi okay uzoba naso isibindi uyafuna ukuyenza lento ukuthi ezokutholisa imali ayingivume ngithi hayi baba ngingenza noma yini because imali ngiyayidinga athi okay uma ukuthi uyangithembisa ukuthi uzoba nesibindi kusho ukuthi mina ngizokuxhumanisa nomuntu because kahle njengamanje into eyimali esheshayo kuwena uzolokhu nje udlala abantu bekuscam kahle mina ngizokuxhumanisa nomuntu into edingekayo manje kuwena ile ukuthi wena kumele uthwale kumele ukuthi uhambe uyothwala so ke uma lo baba engixhumanisa nomuntu lo muntu le useZimbabwe kahle akekho la uthi lo baba lo ikona okuzongisiza ukuthi angimane kucaca ukuthi straight ngicross board cause la abantu abaningi abakwazi ukuyenza lento bayasikhohlisa nje but uma sengilapha eZimbabwe unesure ukuthi ngizobuya nayo lento engidingayo and imali izobuya ngalendlela engifuna ngayo nami ukuthi ngiyazitshela ukuthi ngoba imali ngiyayidinga bhuti wami ekugcineni vele ngiyayifuna ngizoyenza lento le ngalendlela lo baba lo asho ngayo so ke from lapho ke axhumaneke nalo mama lo olapha eZimbabwe axhumaneke naye ukuthi okay uzomlethela iclient kahle so nje agcine ngifonela ke nami lo baba sixhumane naye sikhulume okay angibuza izinto ngivume ngibe umuntu ozoyenza yonke into ayisho because vele ngidesperate ngiyayifuna le mali gcine sekukuthi ke sengizokwa ubaba lo siyakwazi ukuthi anginikeze ama direction just for ukuthi ke manje ngicross board straight ngeZimbabwe ke manje so ke ngoba ke phela besakhona lo mangqoshana ke phela ebekade nginawo ebank so akubanga inkinga enkulu ngikwazile nje ukuthi ngenze ipassport yami because bese kumele manje ngicross board because ngiyayidinga lento le ngempela and sengibonile labantu engibahambile la ukuthi no bebengiscam kahle cishe ukuthi lento ngizoyithola lapha ngaphandle so ke ngigibelile uma ngagibela ngasuka ngaye eGoli so from eGoli ngathatha ibhasi engilithathayo ke manje liya ke manje khona lapha ke manje eZimbabwe but edolobheni la khona yes so ngihambeke lendlela nakhona bhuti wami lendlela ngihamba nje nginovalo because angikaze ngicross mina ibhodi nje in my entire life nje ngiyaqala ngqa so kumele ngikwenze because ngiyayidinga le mali ngihambeke cha angineza ama directions nje akahle nje lo baba ngihambe so uma ngifika lapha kumele ke manje ngilishiye leli bus leli eZimbabwe lasedolobheni la khona so kumele mangihlika ke lapho kumele ngiphinde ke ngifuna itaxi ke manje yakhona so angitshela ukuthi itaxi izongishiya kweyisiphi stop la ke esebenzela khona ke lo muntu lo so ke kwamele ngihambe ke ngaleyo ndlela ke hayi cha no itaxi ngayithola ngoba cha bengidirector ngendlela yangempela nayo bedinga ukuthi kumele ngifike ngempela siyenze lento so hayi ngihamba ngazi ngayofika ke lapha emakhaya kwindawo nje kahle eyamakhaya khona lapha eZimbabwe so uma ngifika la uyasebenza yena lokugobela abantu impela baningi uyabona ukuthi kugcwele so enye izinto evusa ithemba ukuthi no ngibone ngathi lo mama lo uyasazi story sakhe because kugcwele manje la khombisa ukuthi abantu bayalithola usizo yabo ngifikileke nami ke bhuti wami so uma sengilapha yanaki ngaphakathi ke manje sekuyi10 yama okay uma ngifika ke ngimchazele kumama ukuthi ngihamba ngento kanje kahle into engiyifunayo neziyasongibeka la imali kusho ukuthi ke naye asho ukuthi njengoba usula usendaweni eright indawo kuyona eright kuvuke lelo themba ukuthi ngenzeka ukuthi ngizophinde nje ngiphinde ngibe lapha nami ngibe nayo lo themba so ke into ayishilo kumina lo mama uthe okuzomela ngikwenze manje kuzoba ukuthi ngithatha isithwalo kuzoba ukuthi ngithatha isithwalo so lesi sithwalo lesi kuzobe isithwalo semfene lesi kumele ngisithwale ngisithathe like kuzomela ngithwale imfene yami ekuyona ezokwazi ukuthi nginikeze le mali yes so ngaba nalokho kusaba kodwa ngathi no man angiyenze lento le angiyenza so hayi ngivumele phezulu angibuze uzoba naso isibini ngempela lento uzoyenza ngithi hayi ngizoyenza because ngixayekile ngiyayidinga le mali okay so ke bese yangithatha ke sihambe naye ke siye kuleli gumbi ke manje la ke manje seyongisebenza khona ke manje
Hawu uma sihamba avule umama wabantu la okay singene. Uma singena kuleli gumbi leli kukhona nje imfene yangempela. Khona imfene nje ephilayo bhuti wami. So ngibona ukuthi cause phela noma bengaze ngiyibone kodwa bengeke ngibone mhlambe ezithombeni kanjalo ngibona ukuthi ayiyona imfene. Angitshele kathi hayi khulileke ungesaba ungabi novalo ngiyakubona ukuthi uthanda ukwesaba. Iyona indlela lezokisa empumelelweni ungesabi. So ke angichazeleke lo mama athi okay. Le mfene le yona ezobe isithwalo sami. So ngizothwala kanjani na? Abese yasho kumama ukuthi okay. Kuzomela mina ngiyibulale le mfene ngezandla zami because izandla sami kumele ukuthi sikhiphe umphefumulo wale mfene. And engikunotisile la engakunothisa ukuthi okay la kukhona le mfene kukhona khona icoffin yabo ibhokisi lomngcwabo. Yes so ngibe nalokho okuthukathi ungesabi uzobona nje sizosebenza and lento le izokwenzeka ngibe nesibindi athi ngeke ngakwenza kwabanye nawe uzoba right nami ngibe nesibindi ke. So ke abese yangiyalela ukuthi from now le mfene le kumele ife but ibulawe yimina ngezandla zami kumele iphume igazi kahle le mfene ngikhipha igazi layo. So awole mfene akusona isithwalo imfene nje ephilayo. Imfene nje lebhuti wami ephilayo. Alright. Yes. Ekuzomela mina le mfene le ngiyibulale kahle. Ngibona nje wonke umuntu. Yes, imfene nje ngempela. So abese yangitshela ukuthi hayi njengamanje kumele ukuthi le mfene le ngiyibulale mina and kumele ngiyinqume like unquma inkukhu yabo emqaleni. Yes. Kumele ngiyinqume mina le mfene and ekuyinqumeni kwami kumele kube khona igazi. Udinga igazi kahle la lemfene. Okay. So abese yabiza ke kushuthi abanye ke asebenzisana nabo ke ngibanjiswa ke lemfene bangibambeleke manje ukuthi kumele kahle ngiyinqume kuphume igazi. Yes. So ngiyinqumeke lemfene bengosizo labo kanjalo ngiyinqume kanjalo ngiyaqhaqhazela nginakho kusaba kodwa ngitshela ukuthi no kumele ngiyenzile le because ngiyayidinga le mali. Ngiyinqumeke lemfene kanjalo ngaleyo ndlela. So ngesikhathi ngiyinquma umama lo umemeza omunye umfana shuthi asebenzisana naye. So afike ke lo mfana uphethe nje kunento like indishi ethize ivulekile yabo. So ke le ndishi le bazokhongozela ngawo leli igazi lemfene yabona umunquma inkukhu uyinqumela esitsheni into kanjalo. Yes. So kwamele lemfene le igazi ilikhiphele la kule sitsha. Alright. Okay. Liphumeke leli gazi lemfene ngiyazibuza ukuthi inkosi yami gazi kuzokwenzekelani ke uma kusuka la. Okay. Kuukuthi la kule sitsha lo mama lo ufakile nje izinto eziningi meat enhlobonhlobo amagxolo okunye kuyakushunqisa ngaliceleni kuyathunya ezingibhizi senza lento le. Uyakhuluma nje uyasho uhlanganisa leli gazi la lemfene neminye imithi la ekhona uyakuhlanganisa konke. So ke abese yangitshela ukuthi okay njengamanje uzongicaba ngaleli gazi elihlanganiswe nale mithi leli gazi lemfene elihlanganiswe nale mithi le uzongicaba kumele ngicabe umzimba wonke ukuze mina ngizothatha ispirit or isithunzi sayo liyamfene sibe kumina kahle manje. Yeah ingembathe and ngingasabi ngingabi nalo futhi uvalo ngingasabi. Okay ngivume because ngiyabona manje ukuthi kahle vele sesiphakathi nawo umsebenzi akusekho ukujika ngiyayidinga vele le mali. Okay ke ngikhumuleke angicabeke umama nje kusukela ekhanda nje azongicaba even phezulu kweinyawo cabe nje umzimba wonke. Okay. So ke uma sekusuka lapha esengicabile kumama le mfene ke le esengiyibuleleke manje le yami isiyathathwa ke manje isifakwa lapha kuyicoffin like njenganomuntu oshonile. So njengoba ifakwa lapha kuyicoffin manje siyoyingcwaba kahle le mfene kulate sebusuku manje akusekho umuntu uhambayo. So cause lento kumele uma siyenza angabikho umuntu oyibambayo angabikho umuntu oyibonayo. Yes kumele ibe imfihlo yethu. So ke manje bese ke lo mama etshela laba bamsizayo laba abanye asebenzisana nabo kumbiweke engathi nje kuyongcwatsha umuntu. Ingcwatsho ke le yamfene lapha ngale coffin okay kubuye kumbozo kucitshwe kahle njengethuna nje lo muntu. So ke bese yangitshela kumama ukuthi kumele njengoba le mfene le isilapha ya isifile and sengicatshiwe nami ngegazi lawo kumele ke manje ngibuye ngizolala la phezulu kwaleli thuna ke manje layo le mfene. So kodwa engakubona ukuthi
le mithi angicabe ngayo isebenzile because angibanga nako kusaba yabo angibanga nje nayo imibuzo eminingi nje ukuthi awukwenzakalana ngavele ngangaba nakusaba ngazizwa nje ngisekhaya nje ngangasaba lutho okay ngempela ngenze njengoba mamesho ngiyilale la phezulu kwaleli ithuna lawo lemfene ngizilalele kanjalo and yabona le bowl le evulekile enalela gazi nale yamithi ngesikhathi ngilala mina la ethuneni lawo lemfene la shuthi ekhanda lami nansi le nawo leyo mithi la uyibekile la iduze kwekhanda lami ukuthi shuthi uthi ukuthi kumele ingengame ngingabe nakusaba nje ispirit ngithatha ispirit kahle kahle njengoba ngilala la phezulu kwaleli ithuna leli naleli gazi lemfene la ikhanda lami ihlanzwe nemithi nje izona into engithwebula ngazo kahle kahle ispirit salemfene ukuthi ngisebenze phela ngaso hayi ngilaleke la abale nje ama hours nje angicaba ngikhumbula kahle ngathi kuba u4 hours ngilele la kuleli ithuna bese yangitshela ukuthi hayi usu right ke manje sesithwebulile sensenzile ngalendlela ukuthi lemfene ke manje isikwena nje seniyasebenzisana seniyaconnecta kahle nalemfene yabo okay so ke from lapho ke hayi bese yasho ke umama wabantu ukuthi okay le ndishikele le bowl le enale gazi nale mithi le ngizokuthatha ngizohamba nako ukubuyela nako ekhaya yes cause iyonto engizosebenza ngayo kakhulu leli gazi lale mfene nale mithi asekuhlanganisile iyonto engizosebenza ngayo kakhulu yes so ke wayangitshela ke wangiyalela ukuthi from lapho uma ngifika ngizofike lesisitsha lesi sinaleli gazi ngizofike ngisithathe uma ngifika nasekhaya kuzomela ngisifake eroomini engezukungena umuntu eroomini nje ezoba mnyama nje ezosabisa ekuzongangeni even imfantu yelanga yabo ngizovala yonke indawo la kule room la ngizobeka khona lesitsha lesi so lesitsha ngizofike ngisibeke ekhoneni la le room le engahlali umuntu engezongena umuntu ezongena mina kuphela hayi ngempela ke kube njengoba umamesho okay ngisuke ke khona ngisithathe lesitsha sami sengibamba ke manje ebuyayo ke manje ngibuyele ekhaya nginalo ke ithemba ukuthi hayi futhi nje nokusaba ngisabi ke manje angisasabi lutho angisabi nje senginesibindi nje nami ngazi sithatha lesi sibindi esingaka okay hayi ngisigoqe kahle ke isitsha sami ke leso hayi kuba ukuthi ke ngisiphathele nje iphasela lami akekho umuntu obonayo ukuthi ngiphethe ini kuba ukuthi ke manje sekumele ke manje amabombo ke manje ngiwabhekise ekhaya ke manje ngiphinde emuva ke manje nalesitsha lesami so ngihambe ngempela ngenze njengoba umama engiyalile ukuthi uma bengifika okay kumele ngivule uma ngivula kule room kumele ngenze sure ukuthi ngiya switch off ama lights kungakhanyi kube eminyama kule room yabo kube eminyama nje kungabikho nje indawo enokukhanya ngifike lesitsha ngisibeke lapha kumnyama yabo ngenze kanjalo ke ngasibeka lesitsha sami lesi so ubeshilo kumama ukuthi ngizosibeka lesitsha emveni kokusibeka ngizobe sengiyavala yeah so uma sengivalile lapha ngizothatha isikhathi singango 3 weeks ngisibekile lesitsha but ushilo ukuthi uma ngabe sengisibekile lesitsha sami lapha kuzomela usuku nosuku ngithenga ama fruits obanana aphula amapheya yabonje ama fruits anhlobonhlobo ekuzothi njalo eduze kwalesitsha ngizofike ngiphonsela ama fruits yes and engikunotisile ukuthi hawo uma ngabe ngingenile ngawabeka lawo ma fruits sengibuyela ngakusasa ngizobeka amanye ngifika lama fruits engeke adliwe kubuye emqondweni semthamo ukuthi no man shuthi lento yakhe iyasebenza ngempela izongisebenzela iyaphila iyaphila lento yes ngifika njalo ke zonke izinsuku nje ngimelwe yilo msebenzi ke nje mina ngithenga ama fruits amixile nje ngifike ngiphonse lapha eduze kwalesitsha okay ngizophinde futhi ngibuye ngakusasa ngenze lo msebenzi kodwa njalo uma ngifike ngekho lama fruits lawe ngiwaphonse ngayizola okay hayi ke kuhamba ke ngilo ngiyenza ke lento ngilokhu ngiyenza kwaukuthi wayeseshila ukuthi uma ngiyenza lento isikhathini singango 3 weeks izobe siyaqala siyasebenza lento le ngingasho bhuti wami ngithi ayisebenzile yona into yakho mama isebenzile cause ngempela bengithi bese nginokuthi ngithi uma ngithi ngiyangena manje lo 3 weeks lo usuphela ngithi uma ngithi ngiyangena la khona lesitsha sami la ngilethela ama fruits lawo
uma ngithi ngifike ngithola ukuthi ngingayibiza ngani bhuti liyanto like iskeleton like umfanekiso wayo imfene ngifice manje into like imfene kodwa obonayo ukuthi ngathi ubona ingaphakathi lawo njengane skeleton like ingathi ubona amathambo ngaphakathi la kukhona lesitsha. So ngithe noma ngiyibuka lento ngangaba nje nako ukusaba because phela shuthi khona leya connection yenziwa ngesikhathi mina ngicatshwa yabo. So ke ngifike nginotice lento kodwa ngithola ukuthi yabona uma ngithinta nje like noma ngibamba inama powers ngaphezulu kwami ngiba naloko kuthonyeka nje umikuyangithinta lento le. Qaleke siqaleke izinto kona zenzeke because lemfene le ngikhumbula kahle ukuthi yona ibisebenza ngemali ecash. So ibiba nokuhamba kuba ukuthi imali ilethile impela but izoletha imali ecash. Yabo nje mhlambe makukhona umuntu onemali ahleli naye endlini yabo khona labantu abangakholelwe ekutheni mhlambe imali baye ebank noma yabo nje abahlala naye endlini. So leyo mali izona lezo imali lezo eshuthi ezozikhwabanisa ngendlela yazo lemfene le ibuye izoziletha la kumina. So nje uma sengizenzile lezi zinto usuphelelo 3 kuswayo ngempela imali iqalile ukungena because bekungefani impela bekwenzeka mhlawumbe uthola ukuthi ngosuku iqale nje impela yabaletho 50k ngithi ngiyafika nje ngosuku ngibala ngithola ukuthi awu 50k and ke uma ngabe yona le mfene le isingikhiqizele le mali mina kumele ngiyithathe sengingakwazi ukuthi ngiyifake ebank but yona ifika cash iza kumina. Shuthi yayintshontsha le mali. Yes iyayintshontsha le mali iyayintshontsha somewhere so nje uma kukhona umuntu onemali nje thizo uzobona mhlawumbe isinyamalele isinyamalele nje kanti uthi size kumina ke siza la kumina because na kumina nje ifika injalo nje ucash ngibale okay ngiphume ngenze sure ukuthi ngiyayibanka ngakusasa yabo mhlambe ngolinye usuku ngiyafika 30k kanjalo nakhona ngiyabala ngiyahamba ngobhenka. Okay ngabona ukuthi I know impilo ingathi kancane iyabuya ke manje la yalibuya ke nethemba kumina. La yalibuya ithemba ngabona isaqala nezingane nje kwaba right ke zikhulile manje nazi ingane zami ifundela imisebenzi so nje bes afford nje konke nezimoto nje sabuyela isimene nje sa right nje kwa right. Engikunotisile ke bhuti wami ezingithe nginabantwana abamantombazane abayi2 bese kuzoba nomfana oyedwa. Yes so abantwana bami bawu3. Kuhambe kwahamba ke ngagcina manje senginakho ukubona ukuthi yabona uma ngithi ngiyangena kuleya room kuba khona manje ama powers sengithanda ukuthi ngisindeke kahle manje ilesithunzi salemfene ile skeleton salemfene senokuthi manje yang overpower senginokuthi nje sometimes ngifile dizzy manje ngayibona ngingazi nje ukuthi kwenzakalani ngibe nalokho nje manje ngagcina sengibona ukuthi nemali kwaya yagcina futhi mhlawumbe usuthola ukuthi ke manje isithanda ukuthi imali yehle kancane kodwa kona ke nokho bekungafani ngoba mhlawumbe bengikwazi ukuthi lo 10k ube khona ngosuku kodwa ngabona ukuthi khona sekwenzeka ke manje sekunoshintshwana ke manje akusafani nasekuqaleni yabo isathumeki ngendlela isathumeki ngendlela manje nginotice lento kodwa ngibe nalento ethi no man ikhona leyo madlana engenayo usuku nowona lo 10k ngosuku ngawuthatha phi yabo ngibe nalokho nje kodwa ngiyabona sekukhona la kulekha khona and senginanokuza ukuthi ayingeke ngathi manje yangithonya nje isiyangi overpower kahle lento. Khambe kwahamba ke bhuti wami from lapho sengiqala ukunothisa ushintsho oluthiza ukuthi hayi imfene ayisathumeki ngendlela manje. Kwagcina ke manje senginamaphupho nje asethanda ukuthi alokho ngifikela ke manje lamaphupho like yabona uphuphe ngathi ulele nesilwane yabo kodwa khona lapho uthola ukuthi ngizothi nje lento eyenzekayo kube ngathi ngiyayiphupha qala kwangathi ngiyayiphupha uqala kwayo kodwa futhi khona ephupheni ngiyal-enjoy lolu cansi ngalendlela khona ephupheni lapho so enjoy bengil-enjoy kakhulu bengize ngichama impela nje ngithi noma ngivuka futhi ngizichecka nje inkomo ngithothi hawu cha ngempela nje ngichamile hawu bekwenzakalani kanti so ke kuhamba ngagcina sengibona ukuthi hayi lento iyenzeka straight kahle manje angisayiphuphi iyenzeka straight cause ebengikubona ibingibhebha impela nje like kakhulu impela cause bengibona namalebo ukuthi ayakhula ke manje abamade engikunosisile ukuthi so ngesikhathi ibhizi ngidla amalebe lawa ayakhula abamade iyonto enginotisile leyo
kwasho ukuthi ke manje noma sengixoxa nezingane khona nje lo mdala uqale wathi nje unephupho uphuphe engathi ulala nesilwane engathi isilwane siyamlala ngibe nalokho ukuthi hayibo shuthi ngenze ukuthi lento lenzeka kumina nasenganeni zami lento leyenzeka nalomncane naye afike nephupho naye elifanayo ngibona ukuthi ingeke shuthi lento isiyenzeka manje kuthena sonke so nje ekwenzekeni kwayo lento because phela abantu abamantombazane kuyenze ukuthi ngene engigcina ngikunothisa nakubona amale babo abasemade ngalendlela ukuthi nje bese ngibona ukuthi ayingeke angaze ke ngwabona amale bangaka because nabo lesilwane leso sithi siyabalala nje siyababhebha nje full time impela because indaba ngibona la kumale bayakhule lamalebe ngendlela engasajwayelekanga nama wamakhulile and lento kuhambe kwahamba kwaze kwafika nomunye umngani wami nje esizwanayo nje naye kakhulu because ngixoxela yonke imfihlo yakhe and nami ngokunjalo afike kumngane amasha athi yazi Mpumi nginenkinga kanjena yazi kuba khona into engathi iyangilala kuba khona into engathi iyangilala ebusuku and uma lento ngilalile engikunotisayo ukuthi amalebe abamade nakumina so ke into engibonile nengigcine ngiprovile ukuthi wonke umuntu olalwa isilwane noma nje obhejwa isilwane ngabe imfene ngabe esinye isilwane uba namaleba amade shuthi ngesikhathi imfene ibhizi imlala ibhizi imbhebha kanjalo ayakhula amalebe lawa abamade kakhulu so iyonto engiyitholile ke leyo because ngiyibonile even kubantu abami so nalomngane wami uma ngabesho kanje so nje ngalokho ngaqoqa lokho ukuthi wonke umuntu olalwa kahle kahle into yamalebe ngibona ukuthi into evela lapha ekutheni umuntu usokelalwa isilwane kahle kahle bese lamalebe ayavela kabe madeke ngaleyo ndlela yakhe because lento lesikhuluma ngayo ngiyibonile kumina ngiyayibona futhi einganeni zami nomngane nami uyasho and even abantu emphakathini ngeke uzukholwe abantu nje enginabo kusho ukuthi le mfene ibisi destroy ngalendlela yokuthi ayisaneliseki manje ukuthi ibhebhe mina nezingane zami even umngane nami even la emphakathini isihambilala nje nanombani isihamba nje izibhebhela nje kokwamantombazane iyazenzela and iyodwa language ekhulunywayo lo ukuthi babhejwa ile mfene bese kuba amalebe abe made akhula once yabathinta nje le mfene amalebe ayakhula abamade bonke labantu ithanda wona lama yes kusho ukuthi ithanda wona lamalebe la ukuthi kahle kahle shuthi enjoy ngesikhathi sinamalebe thina esilalayo kanje kube nje into eseyikanjalo nje ke yonke indawo ke manje senginakho lokho ukuthi hawu kusho ukuthi manje le mfene iyona lesidestroya kangaka manje emphakathini kahle kahle manje ayisayenzi into engilandele khona lezi Zimbabwe because mina ngilandela imali umisiso sibhebha ke manje kanje namalebe sikhulisa amalebe kuba nje emphakathini abantu bayakhala manje sengiyabona ukuthi no ngeke akuseyona indlela bengifisa kwenzeke ngayo so ke nje sengiyalidinga usizo sengidinga usizo kakhulu that is why ngilana manje sengidinga usizo cause isingibhebhe nami ngikhathele kodwa enye into engiyinothisayo nje yabona nje nepipi nje elikhulu nje ngathini ngiya-enjoya kona ngiya-enjoya nje kakhulu ngichampe ngiya-enjoya nje kakhulu kodwa manje senginalento ethi kakhulukazi mangabe lento isiyenzeka naseyinganeni zami shuthi phela lento izomeshela abantu abami kusasa yabo so kahle kahle into enza sengidinga usizo ngoba nemali lapha ya ayisezi futhi imali isiyasilala ke nje manje sihambe sishintshanise nje isibhebha ke nje kuphela ke manje imali ilutho futhi ayisezi so nje sengidinga usizo nje kahle kahle ngidinga umuntu ongasangixhumanise nje mhlambe nabelaphi bendabuko ongase nje angisize cause manje ngifile ngathi senginanesinyama nje nginanesinyama even nje emphakathini sekukhona nje lokho so nje manje sengifisa ngahlebe ngagezwa isinyama kugudluzwe naleli ithunzi nje lalemfene empilweni yami cause senginalokho nje nakubantwana ikhishwe nje kwasekhaya kahle kahle manje manje ukuthi uyaenjoy and yakuchamisa mase beyikhipha uzoba right but uma ngifuna uqamba manga sengiyayi-enjoya bese ngiyi-enjoy impela engichamisa nje kamnani futhi akekho umuntu wesilisa okangibhebhe ngaleya ndlela nje bengiqala nje ngifuna uqamba bengiyi-enjoy impela kodwa manje into esingishaya ayisagcini-ke ngami isidlela nasey'nganeni zami and abantwana laba bancane ngisabheka ikusasa so zizoshada kanjani lezi ngane eseyiphila le mpilo-ke yabo senginalokho-ke manje ukuthi though ngi-enjoya mina ukubhebhana nawo le mfene kodwa futhi sengicabangela abantu abami
So that is why ngifile ngathi sengiyalidinga ke usizo ke manje because angikazi futhi ngizoba nengane nazo zizophethwa imfene izobhebha mina uma wazophinde idlele naseyinganeni zami angikwazi so sengifisa noma ngase kububa nje ungasabe nesandle kungisizeni like ngikwazi ukuthi ngilahlele kude uma kwenzeka ngendlela ezithize mhlawumbe ngiyiphindisele ayivela khona ngendlela ethize nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale nakubantu abami iphume nje kwasekhaya because sengifile ngathi manje isiyangiyuza iyamosha isiyamosha manje shuthi wonke umuntu nje onamalebe kungenzeka ukuthi ulalwa isilwane hayi bhuti wami mina ngisho ngithi lokho ngikuprovile ukuthi wonke nje umuntu onamalebe nje amade ngalendlela engajwayelekile usukelelwa isilwane lo muntu because ubufakazi ngibuqoqile umuntu ofika kumina angitshela ukuthi uzibonelalwa isilwane ophuphelalwa isilwane ungitshela ngokuthi unamalebe andina kumina lento ngiyibonile even einganeni zami ngiyibonile so nje umuntu nje unamalebe nje amade ngalendlela engajwayeleki ayulalwa isilwane bhuti wami definitely sure ya ubufakazi nginabo hayi kwezwakala mawucabanga why ebamade amalebe iyenzelani lento ngicabanga ukuthi bhuti wami shuthi indlela enjoya ngayo enjoy lamalebe yona so uma ikulala enjoy ukuthi wena unamalebe so shuthi for yona ukuthi kubhebhe enjoy idinga lawa malebe so uma kuyakuthinta nje kumele enze sho ukuthi ayakhula cause imike yakuthinta kanye vele isizohlaze ikubhebha zonke izinsuku njalo vele usuwumuntu wayo kahle kahle nanokuthi yenzela ukuthi ungabisathintwa umuntu ugcina usuthintwa yiyona cause mina mina ngisabhekwa bhuti wami ngisho umuntu wesilisa nje endleleni ukuthi nje ucela uxolo ini cha nje sengumuntu wayo nje kahle kahle ngicama ukuthi yona indlela isuke ikuhlukanisa ngayo ukuthi wena usowami ifuna ukukuyuza nje impilo yakho yonke ngalamalebe lawo yabo awuphinde waveza sobone awuphinde waveza bhuti wami into kanjena nje yeah so uyabona ukuthi kahle kahle akusinto enormal leyo ayajulile bhuti wami ngisenkingeni impela bandla i-real le picture i-real bhuti wami yimi nje lo nezingane zami nazo ngayishuza kanjalo sisinjalo nje ayikubi sinenkinga impela ingakho ngibona ngathi ayisesidinga usizo impela manje hayi kunzima I know ngiyabona ukuthi ufike namhlanje uzolithola usizo sozama ngayo yonke indlela ukuthi sikusize ngingajabula kakhulu bhuti wami ngajabula ukuxhubanisa nesibaziyo abangakusiza okay thank you for watching guys please like share and subscribe if you want to contact me ukuthola ku-email uzoyithola ku-description noma ungithole ku-inbox ku-Facebook thank you siyabonga siyabonga sisi ngiyabonga kakhulu bhuti wami all right siyabonga